Uyabona mfana wami. KwaZulu Natal inkomo sitya singayigezanga mfana wami. Libhinqa wena. Anaqhala ngabantu mfana wami. Cha mna Libhinqa. mfana wami anaqhala. Jonga ngicele one sekasa uzozimela. Mfana wami umuthi mfana wami ndimtyani ngamhlambanga mfana wami. Uyeke izimoto zakho mandingisa abantu. Yazi mfana wena kawujonga mfana wami ba ibhili aselikhuphe nje imali engapha mfana wami. Kuthiwa qinisani. Siyaqinisa labo Durban. Siyaqinisa thina egoli. Thina siyaqinisa umthandeni bayangazi mfana wami. Into ngathi nizimofi na. Hayi mfana wami. Libhinqa mfana wami. Hayi. Libhinqa. Qinisa. La meza kamem lo ngabona hambe edumusile ngathi chova impunga. Ngazizanda zisuka komaDurban sibuso. Mem bethoya khawulela la weyizona. Hayi, ongeza kamem. Hayi. Azulu. Yewena mfana ngibani ushakazulu la. Hawu ushakazulu. Yewena mfana ngibageba mina mfana. Mina ngiwakhona lo. Ngibageba. Ngabe umkanjiwa manzi ephinde wabuye. Bafana bonke benhlano khuzana etafuleni sisela amabhodlela abizayo. Thina mfana sihleli nje mamela kaka yakhe. Yazi mfana nina nibhema intsangu kakhulu nabafana. Nibhema intsangu. Wena mfana ungubani wena mfana uthi ushakazulu kuwe? Jonga. Baba bafana niyamazi ukhuzana. Niyamazi umthandeni bafana. Yena manje. Yebo bafana. Sekasa. Yewena mfana udelile kakubi nakushaya mfana wangiqondi mina. Sekasa nami ngiyazwenza lo mntwana. Nina bafana bana ndo nibhema intsangu nina bafana. Bhema intsangu. Soke uphethe interested. Ekusemamela manje. Imali lo yabo. Sova endala belizenzelela kwa empatha mntakwethu yalibona labhula kuthiwa ngumness friend. Yona ntwana nje yami ngayithathela mfela ntwana. Mine shop kwavele tavele umbona nje ile wefe kwale bhlukwe nje yami 500 le bhlukwe. Yo. Hayi mela mfe kwa wena nje ndasiqove sisikipa ngoku. Ngabe siqove sisikipa ngoku. Don't run.